Sanibona bafethu, ngiyathemba ni right. Khona omunye lana abangisendele yena ku-TikTok. Uthiwa umkhuluma baso. Naye kuthiwa uyasiza emalini esheshayo. Hhayi ake sizwe. Ake sizwe. Simfonele. Umkhuluma baso. Kuthiwa uyinyanga nawe uyasiza emalini esheshayo. Yona-ke uzogijima lo. Hello? Hello? Yebo. Oh, Yebo yabona njani. siyaphila khehla lami kunjani? Ngiyaphila. Yebo, ngikhuluma nomkhuluma abaso. Ukhuluma baso lo khuluma naye. Khehla lami uyaphila kodwa mkhulu. Hayi kuhle khehla lami. Ngiyezwa lana ngathi uwena mhlawumbe umuntu ongangisiza la. Ngidinga imali esheshayo mkhulu. Unenkinga yemali. Yebo mkhulu. Ngiyezwa kuthiwa hayi ngathi wena uyasiza. Mina ngisiza abantu banezinkinga zemali phela phela. Hayi ngizwa kahle khehla. Ngisacela ungichazele ukuphi namkhulu ngokuhlala. Mina ngihlala eDurban. Hawu kwangcono-ke khehla lami nami ngikhona la eThekwini. Ngisacela ungichazele mkhulu. Nawe ukhona khona la eDurban. Yeah. Okay ke hayi ukuthi makunjalo ukuthi wena angizokusiza efonini uzofana ukuthi sibonane. Wena mkhulu kuphi neTheku? Manje awuthi chaze ukuthi mina ngisebenza kanjani. Awuthi sizozwana sizoyenza umsebenzi mawuphansi sizozwana sizoyekela. Hayi ngikulalela khehla lami. Into yokuqala uneminyaka engaphi? Ngina-38 mkhulu. Una-38. Yeah. Umuntu omdala bengibuza njalo ngoba bengenza ukuthi nakhona ukusiza abafana abancane aba-19 years aba-18 years abafana abanjalo abatholela usizo lwasemncane. Yeah. Yebo uthi uhlala eDurban ngakuphi nendawo eDurban? Oh ngihlala nje e-Avoca mkhulu. Andiva Ngihlala e-Avoca. ese-Avoca. Yeah, khehla lami. Sebenzela khona. Yeah, ngihlala khona. Awusebenzi. Angisebenzi mkhulu. Okay hayi wena ungabi nenkinga. Mina into yokuqala mntanami umuthi wami ngephandle kwegazi. Yeah. Uthi umuntu uyangikhokhela makaphumelele. Khehla lami ngizwa kahle. Yebo angazi ukuthi wena waze waqala kwabanye abantu noma ukuqala kumina ucela usizo. Ukhona engaye ngaya kuyena mkhulu akangisizanga mina last year. Hayi ngenza nje ngabona nje akwenze kulutho. Hayi manje makunjalo ke ukuthi wena sizofanele ukuthi uqalele phansi cha. Yeah. Kufanele ukuthi uqedelele umsebenzi wakho. Yebo mkhulu. Yebo ngoba umuntu mangabe uqale kwabanye abantu uba unamabhabhela akhe emzimbeni. Yebo makahlulekile ukumsiza umuntu lo muntu uba unamabhabhela akhe. Manje lapha kuzofanele ukuthi uqalele phansi cha kuzofanele ukuthi uqede umsebenzi lo nawuqala khona ngoba yena bayenzisa ukuthi ahluleke imithi yakhe ayinamandla. Yeah. Yebo manje sokuqala ukuhlangana nomuntu njengawe uye kwabanye abantu hayi cha ngoba umsebenzi wami kuphela ngiyakwazi umuntu ukumqalela phansi ngiyakwazi umuntu ukumqedelela umsebenzi wakhe. Yebo manje mntanami ukuthi wena into zakho zihambe kahle ukuthi ngiqedelele umsebenzi wakho kuzodingeka imali engango-2.5. Imvula sikhwama. Yebo. Le mali ifakwa kanjani-ke? Ifakwa kuphi? Le imali ifakwa eSpar noma ePep noma eShoprite. Hayi kulungile khehla lami ngoba mhlawumbe umkhulu ngeke kwazi mhlawumbe ungenzela kube u-2000 ngoba ngino-2000 mhlawumbe imali engaba nayo mina. Ngivela 2000. Yebo khehla lami. Kubi. Okay hayi kuyazwakala ukuthi lo 500 kuyini ngizokugcwaliselayo ngoba ngibona ukuthi vele sewuhambile kodwa-ke yabakusizana kodwa lakini mntanami ungabe nenkinga namhlanje noma kunzima kanjani noma kumnyama kanjani uzophumelela. Awubonga mina khehla lami. Hayi. Yebo. Ungithumelele igama lakho nesibongo sakho
Kehla lami kuzwa kahle. Yebo, le imali uye uyithumele esibhanga ephepha. Oh hayi ngoba vele ukhona umfana la. Ukhona vele usaye ngasedolo ngizovele ngimsendele ngifakele. Okay, kanjalo kodwa igama lesibongo uthumelele manje, ne? Hayi okay kehla lami kulungile ngizokwenza kanjalo ke mkhulu uthe uzokwenzela kube u2000. 2000. Hayi ngiyabonga mkhulu Mabasa. Ngabe ungisizile kehla la. Khululeka ntana khululeka namhlanje noma kanjani ngiyakuthembisa kuphela kuyini nje ngisiza abantu banezinkinga zemali la emhlabeni. Awubonga mina kehla lami manje ke lo 2000 umuntu uyumsiza kuba malini? Umuntu ukuthi nimsize ukuqalela phansi umuntu angakazi aye kwabanye abantu u950. Oh. Ngithi mina manje nje ngalo 2000 mina manje ngithola malini? U2000 umuntu ufanele ukuqala ukuphumelela imali engango3 million ukuya ngaphezulu uyahambelaza ukuthi iqaqa yakho iningi kangakanani. Oh. Yebo. Hayi kulungile kehla lami awuthi ngizama ukufonela lo mfana osedolo. Nawe mhlawumbe into engiyibukayo ungabe usuka nawe ubuya ngasedolo ube usondele ngoba ngizozama ukuyifaka eShoprite. Awukho u-Pick n Pay? Hayi lutho la. Kuno Shoprite. Angezwa? Hayi uSpas nawo kuno Shoprite nje la. Oh. Yeah, ngangcono ubuye Shoprite kehla la. Ngizotshela lo mfana engifakele eShoprite. Akunankinga ufake eShoprite. Hayi ngiyabonga kehla la. Bonga. Yeah. Okay bafethu. Sengimenza njalo ngiyamntantisa. Ngiyabuya noPhathu ngicela niqhubeke ningifollow like nabe no subscribe nalapha ku YouTube channel wami. Khona ngizoqhubeka ngiposta manje. Ngiyabonga ngiyeza noPhathu.